Amen, haleluya. Bazalwane, Jesu Kristu inkosi uyabusa kuze kube phakade. Ngizokubona mntanami. Uyabusa bazalwane uJesu, siyabonga nje sivukile. uNkulunkulu usigcinile, wasivikela, wasibiyela. So bazalwane, ekhaya labafundi sekuqalile kuyaphahlekwa ke. Sizokhanda indlu bazalwane enethelele kangikho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. So ngicela nje ukuthi niyibonele umsebenzi owenzakalayo namhlanje ekhaya labafundi. Haleluya bazalwane. Kuzokwenzeka noma ngazi abantu bazofunda bazalwane. Sozenzela bazalwane indlu lena ngomhlabathi bazalwane egameni likaJesu. Njengoba nibona nje bazalwane umsebenzi owenzakalayo ekhaya labafundi. Amen. Haleluya bazalwane. Ayibo bazalwane, siyazenzela thina konke nje. Inkosi siphile nje amandla, yasipha inhlakanipho nje. Siyambonga uJesu ngakho konke bazalwane. Ngiyacela nje ukuthi nje sibukeni sonke, ngabuki ngedwa nobuhle obungaka lento nje enhle ngaka. Egameni likaJesu. Haleluya. Baba mntwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Usemeni ngena ufake isicaba usemeni ufaka isicaba. Haleluya. Siyabonga uJesu bazalwane, umhlabathi wodwa cabangani. Angeke kufake usemeni. Umhlaba. Bazalwane. Siyabonga bazalwane. Engiyibuka la inhle bazalwane. Imvelo kaNkulunkulu yona yodwa bazalwane esibona la eXova. Awukho isimende. Cela sibukeni sonke nje. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya bazalwane, sengiyavala-ke. Sophinde futhi ngenze enye khona nje sohambisana sonke sifunde sonke. Haleluya. Inhlabathi i-healing ngapha enyaweni. Haleluya. Glory to Jesus. Bazalwane, ngicela ukunqamulana naye kodwa siyabonga. Sophinde nginivezele futhi lobuhle nje obungaka obenzakalayo la ngegama likaJesu. Amen. Sogcoba iglycerin. Lolu kuhlangana kanzima la. Asifani nalehlabathi esekhaya. Yabona manje nje ukrekhile la. Afanele crack kanje. Oh, akufanele licrack baba. Sihlangene kahle. Yes. Nokuhlanganise kahle. Yabo? Okay. Uhlanganise kahle. Besizo sivele siphathele kuhlangothi olulodwa lolu. Masulubeka ngathi yabo. Yeah. Ya, nobe sengibekele khona mina. Sihlangene. Ukuze sizobona ukuthi senzani. Ingabe likhulu kakhulu. Uhlangothi olulodwa siqede. Uma kuthi inhlabathi yathi phahleka lolu. Siyaqeda. Okay. Lenkathi malihlephuka inhlabathi isingaka. Uphahleka lisasemanzi. Isingahlangene kahle. Cha, sisazobeka lokho madombolo, sobeke sigcwalise. Bese ke uma sesikhohleka sesivala iy'khala sesijaqeni. Lolu kubizwa kuthiwa udaka lokuphahleka. Lolu udaka lokuphahleka. Udaka lokuphahleka. Lawa amagenqele noma amadombolo. Sazowabeka ke manje. Step by step uzolokhu uthatha ikhamera. Yeah. Okay. So baba mase wabeka wabeka step by step phezu kwawo. Uyibeka phezu kwelinye. Njengoba usukubuka iblock. Okay. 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 Uyaluzwa onyaweni ukuthi makuthanda nje kunika inhlabathi ithi ifufa ifafazwa ngaphezulu ithanda lothi uma uqopha usuqopha uflower nje sesikhululeke athi uma usuthambe kakhulu kodwa ufuna ukwenza ini uya-add flower nalana kunjalo. Zokwenza uthatha ibhana ulethe inhlabathi encane nje encane nanti spade ngapha uma ngabe ize ngapha le inhlabathi la. Akho mali ekhishwa la. Akho mali ekhishiwe yothenga usimende. Baba. Akho mali ekhishiwe for usimende. Akho mali ekhishiwe yothenga usimende mfowethu. So izonyuka kanjena baba yonke indawo izifike phezulu. Okay. Isivaleke indlu. Okay. Uma ngabe wakhiwe endaweni abanye bagaya amaheri qoqa umphakathi uzogadleka umsuka lodwa isiphelile. Abanye bagaya utshwala baphuza utshwala. So ibakhiswana kuyakhiwa koba sakhula kunjalo kuqala. Sekuphilile kanti kuthiwa amagenqela akhona nje ngabe kuyagijima manje siphezulu. Siyababa ucabasha ungikhumbuzile yini? Bazalwane uyabusa uKristu Jesu uyinkosi namandla sithembe yena kukho konke nje. So bazalwane ngizoveza-ke manje bazalwane ukuthi sebekephi abazalwane bethu. Bazalwane nendlu esizoyakha namhlanje ngodaka. Haleluya bazalwane. Sekuyanyuka-ke manje siyambona. Okay. Jesu. Bese ngathi uyagqisha. Bese ngazuthi uyakulama Haleluya uhlangane kuthandane. Njengoba nibona nje. Njengoba nibona nje bazalwane. Ekhaya labafundi. Wow. Haleluya bazalwane nami sekuthi angeke ngenze. Nami ngizokwenza bazalwane. Ukuthi wasuma nje wena mama. Okay bazalwane. Bazalwane. Inhle lento engiyibukayo Nkosi yami. Haleluya. Uyabusa kuze kube phakade mama. Siyabonga bazalwane, baze bakuhle. Bazalwane. Okay. Haleluya bazalwane, sinamandla amasha. Haleluya. Hayibo bazalwane ngisho gogo basebenza, omama basebenza. Hayibo khale bafunda uJesu sipha amandla hayi anzima kakhulu bazalwane. Haleluya. Haleluya. Usho njalo ku Psalms 92. Haleluya. Wathi abadala bethu uyobakunika amandla amasha bagijime njalo bangakhathali. Glory to Njengoba senza Jesus. nje. Hayi, Nkosi yami. Inhle bazalwane engiyibuka lana. Nkosi yami kusebenza wonke umuntu ngamandla kaMoya oNgcwele. Ye bazalwane uMoya oNgcwele ukhona uyaphila bazalwane. So nje into engiyibuka lana nje mina hayi. Hayi ngeke bazalwane ngiyamangaza. Ngisazoke ngibuza ukuthi kuzokoma khona namhlanje noma kuzokoma kusasa. Kodwa nje inhle lento bazalwane inhle. Ngathi ngangayibuka ngedwa ingakho ngithi hayi ngiyasibukeni sonke bazalwane. Basebenza lana kuyasebenza ekhaya labafundi bazalwane. Khulekana ufuna ukuyifaka sakuyigqisha. Awuyifaki sakuyigqisha. Uzoyigqisha ke. Bazalwane mina ngiyayithanda lento lengiyibukayo Nkosi yami. Bazalwane asibuyisaneni sonke. Ngingabuki ngedwa lobuhle obungaka. Haleluya. Ngoba manje yabona njena uma ulokhu ithi ayinyuki. Haleluya bazalwane. Hey senza so konke ngokuhlanganyela bazalwane abo izenzo zabapostoli bazalwane. Oyifunda kahle babenza yonke into ngokuhlanganyela. Lento esiyenzayo ekhaya labafundi ngegama likaJesu. Haleluya. Bazalwane inhle lento. Mina nje angazi sengijahile nje ukuthi ngibeke ifoni phansi nami ngenze bazalwane. Phinde kuxakwe la. Hey bazalwane. Ezophuma la. Izosebenzisa thatha idaka eliningi. Lenzela amagenqela. Amagenqela ayakukhuza. Isikhala esincane kumele usifake ibaxa eziningi. Wafaka isibaxa esobaningi. Lokhu ugqishelane. Oh bazalwane, asibuke nje sonke nje sikhululeke nje sonke. Oh, eh. Haleluya, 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 haleluya bazalwane. Muhle uJesu ikhathi zonke, muhle malanga wonke bazalwane. Hey bafethu, lento engiyibukayo ngathi nje nganibukisa nje lento engiyibukayo enhle kangaka, Nkosi yami. Kuqale kwafakwa unkuni emaceleni izolo, benzela ukuthi iqine kahle namaplango. Ye bazalwane, into engingadinga ukuthi ngichaze vele ukuthi nje niyibukele nje bazalwane. Kuyenzeka yabo, kuyakhuphuka bazalwane. Kuyakhuphuka njalo ngemhlabathi. Ye bazalwane, umhlabathi odalwe uNkulunkulu. Niyabona ukuthi wenza umsebenzi ongakanani. Ngihlezi ngithi ngicela ukubona umama. Uyena lo bhekele bazalwane, igama likaJesu. Kwaba yilo. Hayi bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Siyabonga uJesu, siyambabaza izikhathi zonke. Hayi, umsebenzi muhle, uyancomeka. Oh. Bazalwane, ayikho into engiyibona lana. Kuphambane, ungabeki phezu kokunye, yabona nje ubuka kanje uthi uzobeka la. Bazalwane, sengicela ukuthi ngiyiphawuleke la, ngizophinde ngiqhubeke. Kanjalo-ke ntombi, uzwa-ke, hhayi-ke. Sifunda khona. Iyothi phela le ndlu noma impela nihamba phambili lengaphezulu impela, hayi, uzobona. Awukanayo? Haleluya, abanye bayishaya ngapha bazalwane. Bazalwane, inhle into engiyibuka lana, Nkosi yami. Hayi bazalwane. Ngeke ku ngaphansi kuzobuya futhi. Bazalwane, ngoba nami ngiyahalela ukwenza, sengiyathanda ukwenza nami. Ngicela ukuyivala la bazalwane, nami ngizothi ukwenza lokho. Phela nami bazalwane ngiyathanda ukufunda. Esikhaya funde sifunda konke. Igama likaJesu, ucela ukuvala la. Yesu Kristu inkosi bazalwane, uqhubeka umsebenzi ekhaya labafundi. Nje ngicela ukunivezela ke la sekukhona-ke bazalwane, into ezenziwa ekhaya labafundi bazalwane. Uthela ngicine la. Kuyaqhubeka nje kakhulu bazalwane, ngicela nje ukunibonisa nje kulamasayo. Ngicine khona la. Egameni likaJesu. Bazalwane, ngiyacabanga niyibonela nje umsebenzi ukuthi uyaqhubeka nje. Ngegama likaJesu bazalwane. Umsebenzi uyahamba nje kakhulu bazalwane. Sibonga uJesu. Hey bazalwane, siyambabaza umsebenzi nje. Into esiyenziwe osukwini bazalwane, ngiyayibona ingakanani amandla kaJesu Kristu waseNazaretha. Ukube bengenathi besingeke size sikwazi ukwenza lo msebenzi. Oh, siyambonga uJesu bazalwane, ngakho nje simdumisa usuku nosuku. Haleluya. Oh, benza amadombolo bazalwane, siyakha la, ngiyabona ukuthi into enhle kanjani le. Socela niyibukele nani bazalwane, sizohayibo. Sesoqeda bazalwane, cabanga nabo umsebenzi ungakanani, amandla kaNkulunkulu. Bazalwane, nami ngithe ngiyalekelela ngavele ngathunukala, bengilimalile izolo. Kodwa ngingalile bazalwane. Kubalulekile nje ukuthi umsebenzi wenkosi uyaqhubeka. Siyambonga uJesu, siyambabaza izikhathi zonke, siyambabaza malanga wonke. Nje bazalwane, muhle umsebenzi, uyancomeka Nkosi yami. Uyancomeka, uyancomeka umsebenzi bazalwane. Muhle bazalwane umsebenzi. Ngibonele nje nani, ningabe sekubuka ngedwa lobuhlungaka. Alibonani kungaka umsebenzi kaJesu. Siyabonga konke bazalwane, sikwenzela udumo likaJesu. Kunabantwana bakaNkulunkulu abalandayo uJesu ey'ndaweni ezahlukahlukene. Manje kumele methi uma befika indawo ikhona, so ingakho-ke senza sure ukuthi siya amandla kaNkulunkulu siyahlanganisa nje la noma niyibonela nje nani nje. Siyambonga uJesu bazalwane, siyambabaza iy'khathi zonke, malanga wonke, omama bethu bayasibuka. Haleluya, siyabonga bazalwane, kwaze kwakuhle Nkosi yami, ngibuka ngamehlo ami. Omama bethu bazalwane bayasebenza. Izandla zethu. Haleluya, siyabonga. Ezayinike zoJehova. Haleluya, udumo kweliphezulu. Hayi bazalwane, uJesu ufanele uyibongo zonke bazalwane, siyabonga. Ngakho konke sibonga yena bazalwane. Nkosi yami. Angisondele udaka lwabe siwuxova ngey'nyawo bazalwane, egama likaJesu. Yes, ngey'nyawo. Siyaphuma, yes. Siyayibambela bazalwane. Hey bazalwane, kuyasetshenzwa ekhaya labafundi. Inhle lento engibuka la mina, yingakho nje mina angifuni ukuba nomhawu ukuthi ngibuke ngedwa lobuhle. Ngakho ngithi angitshengise nani bazalwane ukuthi ngakha basebenza obhuti bethu, osisi bethu, omama bethu nje bazalwane, ihlelekile lento yazini. Ogogo bethu, haleluya. Yazi inhle lento engibuka la bazalwane. Ngiyangifaka inibukise nayo. Sebenza muhle bazalwane. Qhubeka futhi bazalwane. Bazalwane, siyambonga uJesu. Uyabukela. Awezazi umsebenzi kaJesu uyamangaza. Uyasilanda uJesu ey'ndaweni ezahlukahlukene. Uyasihlanganisa kule ndawo. Uyasifundisa amadlozi sakhe, usakhela abantwana bakhe. Yilolo ukuthanda ukuthi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So nathi sibonile ukuthi okay, sinayo indawo yokulala. Kodwa omakhelwane bethu laba basazolanda njengokulandwa kwethu, bazolalaphi? So inkosi yasasipha amandla-ke bazalwane, njengoba senza nje lokhu esikwenzayo. Sibabaza uJesu nje ngakho konke bazalwane. Sibabaza uSimakade. Inhle lento engiyibuka la bazalwane. So nje angifuni ukuyibuka ngedwa, ubuhle obungaka. Sibukeni sonke. Namhlanje ngesikhathi yazi hlezi ngishawa 2 minutes elikhaya. Namhlanje ngithe ukwenza kuthe ukuba khulu. Ugquma kuSimakade. Haleluya, nangubhuti wethu uyasilungisela la bazalwane. Nanomuhle umsebenzi. Haleluya, haleluya. Hey bazalwane, into engiyibukayo nje. Even abancane bhuti bethu, abadala. Oh sisi bethu, oh mama bethu. Hey bazalwane, mina ngiyazi. Mina ngivele ngimangala ukuthi kanti uNkulunkulu mkhulu kangaka bazalwane. Hayi uyamangaza bazalwane. Yazi usifundisa exactly lento athe asiyenze ezwini lakhe. Ukuthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Sisicabangela thina ukuthi hayi thina ke inkosi ihlelile ukuthi sibe nayo indawo, sesiyabadedela nje abafowethu. No, angithi nathi alungiselwe ngomakhelwane bethu usithanda njengoba ethanda bona. Nathi sesilungisela abanye abafowethu. Hawu Jesu, siyambonga uSimakade bazalwane. Mina ngathi ngalokho enginivezile nje ngobuhle obungaka. Bazalwane, inhle lento. Amandla kaMoya oNgcwele. Yazi ubona ngani ukuthi amandla kaMoya oNgcwele, ubona ukuthi akekho complainayo, kodwa kunalokho wonke umuntu uyajabula ukuthi yazini ngiyafunda, inkosi ngipha amandla, ngiyasebenza, ngisebenzela abafowethu nodadewethu, udumo mase likaJesu Kristu waseNazaretha olumfanele nezibongo zonke. Sibonga uJesu bazalwane, mina ngathi ngalokho nje ngibukisile lobuhle obungaka ngilokho engikubukile la. Haleluya bazalwane, inhle lento engiyibuka la. Wonke umuntu uyasebenza, wonke umuntu uyabamba. Hayi, inhle lento bazalwane, ngeke mina ngeke. Hayi mina ngivele ngihluleke nje ukuchaza, ngithi ngcono nginivezele. Hayi siyambonga uJesu bazalwane, siyambabaza ikhathi zonke, siyambabaza malanga wonke. Hayi inhle lento bazalwane. Hayi ngithi ukuma la phezulu khona kuzovela kahle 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 kahle. Qhame nje, qhame nje, qhame nje, qhame, qhame, qhame. Ngiyacabanga niyabona nje abazalwane. Haleluya bazalwane, haleluya. Hayi bazalwane, inhle lento Nkosi yami. Sivele sayihlanganisa-ke bazalwane ne-hall. I-hall, yes. Sivele sahlanganisa khona-ke. Nkosi yabalanda abantwana abayindaweni ezahlukahlukene, so siyasivula ispace. Gama kaJesu bazalwane. Azokho ngixoxelile nje lobuhle, mina angazi uma ngibona into enhle nje ngiyahluleka ukuthula bazalwane. Njalo. So zibukeleni-ke nami ngakwenzela ukuthi ngibone nje sonke ispace. Ngibone nje konke ukuthi kuvuleke kangakanani nje bazalwane. Sedla ngapha-ke leli. Siyaqeda bafowethu. Sekuseduze, sekuseduze. Sekuzophela bazalwane. Hayi mina sikujahile. Ngiyaphela bazalwane, nginika umoya wethu. Sale sibekezela sahleka inhle lento. Ekhaya kaJesu. Siyabonga inhle lento Nkosi yami. Mina lokho ukuthi angilokho engivezile nje. Hey kumnandi ekhaya labafundi bafethu. Hlezi kujatshulwa, hlezi kuhlekwa. Hayi bazalwane, angazi ngizoyithini lento. Hayi angazi mina ngizoyithini lento. Yazi uma uhamba ngomoya, lithi iBhayibheli iy'thelo zikamoya ziluthando, ziwukuthula, ziyinjabulo. Bazalwane, lento engiyibonayo mina ekhaya labafundi, iy'thelo zikamoya ngiyayibona. Bazalwane, sihamba ngomoya. Hawu siyambonga uJesu ukuthi ulungileyo wami uyaphila ngokukholwa. Siphila ngokukholwa bazalwane, and kuyasijabulisa ukuthi ningahlezi sinokuthula nokujabula, akunakhathazeka. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Ngicela ukuyinqanda la Nkosi yami ngabe sengixoxa kakhulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngizothi ngiveze nesayidi elingapha bazalwane. Bayatina. Hey, nature yalo vele. Bayatina ogogo bethu bazalwane. So nje inhle lento engiyibukayo. Hayibo bazalwane kusebenza wonke umuntu ekhaya labafundi kusebenza ngisho ugogo. Yonke into bafethu sibonga uJesu yazini into emangalisayo nje le. Akekho umuntu bazalwane othi nje mina ngani. Wonke umuntu unokuvuma nje ngaphakathi ukuthi ngathi ngalokho engisebenzile nje inkosi ukuze izodumiseka izotuseka amalanga wonke ikhathi zonke. Ah udumo. Phezulu. Ngathi ngime nje kanje khona kuzobaveza bonke abazalwane abenza umsebenzi omuhle kangaka. Ayi inhle lento mina ngiyabonga abazalwane. Inhle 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 inhle. Seyibambela abazalwane. Hayi ke. Obhuti bethu bazalwane. Glory to Jesus. Omama bethu, obaba bethu, ogogo bethu. Nkosi yami. Injabulo mina nje angazi vele ichichime kakhulu. Amen. Nkosi bazalwane, uyabusa kuze kube phakade. Sengizoveza ngaphakathi bazalwane, akaphili kodwa nje ngizoveza ngaphakathi bazalwane okusekwenzakala ekhaya lapha. Ngicela ukungena ngaphakathi bazalwane, ngibonele. Ngisamake qiniso. Bazalwane, akapheli kodwa nje ispace nje. Siyaphela bazalwane, samake Sengiyaphazamisa ngizaphuma-ke kodwa cabanga senibonile ukuthi kwenzakalani ekhaya labafundi bazalwane sekuyaphela. Siyambonga uJesu, siyambabaza ikhathi zonke umsebenzi omuhle owenzakalayo ekhaya labafundi. Ake ngimelana nje bazalwane nginivezele sesoba likhefu shuthi-ke sesiyobheka kwethunjini kepha uJesu Kristu uyinkosi bazalwane ikhathi zonke malanga wonke. Inhle nje lento engiyibukayo bazalwane. Bazalwane inhle lento engiyibukayo nkosi yami bazalwane. Ngithi nani angalishiyi phela hayibo asibukeni sonke lobuhle obungaka. And iyakhuphuka ngokushesha bazalwane. Niyabona ngempela ukuthi abantu abengamandla ethu bengeke izikhuphuke ngokushesha okungaka. Kodwa ngoba umoya ongcwele uhlala kithi, uphila kithi, ingakho kwenzeka yonke lento le ngokushesha okungaka. Siyambabaza uJesu bazalwane ikhathi zonke malanga wonke. Uyinkosi yamakhosi, inkosi yayikhona nekhona nezayo masinyane. Thank you, Jesus. Amen. Akekho njengawe, akekho njengawe, ungalinganiswa nawe phakathi kwaboThixo akekho onjengawe, akekho njengawe, ongalinganiswa nawe phakathi Babusa uKristu Jesu bazalwane, simdumisa ikhathi zonke, simdumisa malanga wonke. Uyabusa. Ithe uma umuntu ethanda makazidela athathe isiphambano sakhe angilandele imihla ngemihla lento esiyenzayo egameni likaJesu. Siyamdumisa udumo lonke nezibongo zonke zimfanele. Siyabonga Jesu. Amen. Amen, haleluya. Yabusa uKristu Jesu bazalwane, uthembekile ikhathi zonke. Siyaqhubeka ke bazalwane, indlu yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ube mangale khani kuzovela kahle. Into engiyibukayo la igama likaJesu. Siyaqhubeka bazalwane, siyaqhubeka. Sesiyaxova udaba olunye bazalwane ngegama likaJesu. Siyabonga Jesu bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka futhi muhle kakhulu. Siyatina bazalwane, siyayibambela nje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Singene phezulu khani kuzovela kahle bazalwane, osekwenzakalile osukwini nje bazalwane, siyabonga. Siyambonga uJesu ngakho konke bazalwane. Nguye osipha amandla okwenza konke egameni likaJesu. Konke esikwenzayo bazalwane sikwenzela udumo lwakhe futhi kungamandla avela kuye uSimakade oyingcwele. Ngakho simdumise bonke bazalwane. Oh baba siyabonga. Siyamleke ngibuka nami nabajabule. Okay abafethu la bayaxova la basifundisa ubaba indlela yokuxova. Haleluya. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane ngizwile kuthiwa ngoba sike sathi ukuba kancane besenzela ukuthi ukoma khona mase sesiqhubeka futhi bese kuqine kakhulu so nje umsebenzi uyaqhubeka. Jesu, haleluya. Bazalwane inhle into engiyibuka la Nkosi yami, umsebenzi wenkosi uyaqhubeka. Nkosi yami, siyabonga, siyabonga. Ngathi nje vumela. Bayalekelelana ubhuti bethu, bayashintshana, kuyasetshenzwa. Hey, udumo lonke nezibongo zonke zifanele uJesu bazalwane. Khona umuntu ubengayenza lento le ethi ngenzela abafowethu, ngenzela abafethu engakababoni nokubabona. Uthando oluvela eNkosini bazalwane. Hayi, Obaba besemagoli. silaleleni please. Amagolo babemayeni. Into ehamba unyaka wonke. Ufake umama ibambela ibambela. Hallelujah. Yikho babe strong nje abantu bokuqala. Hallelujah bazalwane. Ethi iBhayibheli la akekho onothando olundlula elokunikela ukuphila kwakhe ngenxa yabafowabo. Bazalwane uthando lo. Usuke emotweni, wehle emotweni. 5 ekuseni. Usuke emotweni. Uyongena ebhedeni. Noma uhlala kusofa. Yona kuhlupheka-ke lokho. Yikho-ke abantu benobuphephe ezimo. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyadumisa uJehova. Amen. Hayi mina ngokubuka kwami bazalwane kuzophela ngalo mhlabathi. Hallelujah. Aseyoma amagenqele ethu aseqinile bazalwane. Hayi bo aseqinile. Yebo bazalwane. Ubaba. Sacela ukunqamula la bazalwane, naphinde futhi ngiyenze futhi mase sekuqhubekile futhi sixova ngey'nyawo ngoba sisazophinde sixova bazalwane. Igama likaJesu. Masiqeda siyaxova, siyaxova, siyaxova le nto mase siyatina-ke bazalwane igama likaJesu. Amen. Bazalwane i-training mbamba lesiyenza la. Bana sesikhuluma nesiSwati ekhaya labafundi. Sikhuluma wonke ama-languages. Senza i-training mbamba bazalwane, siyasebenza ngezandla zethu. Haleluya. Kufanele uJesu nezibongo zonke. Haleluya. Yo bazalwane, kuyasebenzeka ekhaya labafundi. Nami sengijahile ukuya bazalwane. Ngicela ukuthi usama ngibambele ikhodi bese ngiyokwenza-ke nami bazalwane. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mana. Ixoveke kuyo. Mana abantu bana. Hayi bethi ziqoba ngasiketi leso ishasiketi. Athi iqinile. Zithambisa manje ishone phansi. Kanjalo-ke ishone phansi impela. Suka la ungene ngale ufuna uxoxe. Lethi esikoleni sama-practicals kuyefundwa nje. Ngi-understand ukuthi sakhuluma. Manje senze practical manje. Uzophila kanjani? Uzophila kanjani? Lokhu kokuxova nje. Hayi ngiluzile la. Hayi baluzile shem. Yabona abantu bakuletsa. Mane. Ena Angie. Yeah, ngathi siyadlala la. Ngibona ngathi kuyawiwa la. Siyalunga manje. Sengangena. Haleluya bazalwane, sesixovile-ke bazalwane, sesenza amanango-ke manje iy'tini zethu bazalwane. Haleluya, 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 haleluya. Ah bazalwane, kwaze kwamnandi ekhaya labafundi, kwaze kwamnandi. Umsebenzi uyahamba bazalwane, uyasebenza kakhulu uNkulunkulu Jesu Kristu waseNazaretha. Umsebenzi uyaqhubeka nje kakhulu bazalwane. Uyaqhubeka umsebenzi bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Yazi ngi-expect ukukubona lapha kahle sisi wami. Mawuthi kanjani uyahlanganisa izandla nje yabo? Uyalaza izandla nje. Sekomile. Hallelujah. Sekomile. Hallelujah. Ha siyabonga. Umsebenzi uyaqhubeka. Besilinde vele ukuthi futhi ukoma. Manje sekomile bese siqhubeka egameni likaJesu. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane, siyambonga uJesu, siyambabaza izikhathi zonke, malanga wonke. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi ekhaya labafundi bazalwane, sifunda konke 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 ngegama likaJesu. Bazalwane, ngomhlabathi nje odalwe uNkulunkulu sakha nje indlu nje impela. Bazalwane, ngibukisa into engiyibukayo nami, inhle into engiyibukayo. Hallelujah. Abanye nje ba-enjoy ukushaya le nhlabathi phansi. Okay. Haleluya bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Kunabazalwane bebecelile ukuthi sibabize ngegama likaJesu Kristu siqhubeka. So sisaqhubeka ke bazalwane. Thi ngiyobabheka ukuthi bakuphi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya basemthandazweni abazalwane. Haleluya, haleluya. Ah! No. Hey, ngihambe kabuhlungu ema ngiqalaza abazalwane uma mthandazile. Bebethi Okay ma, haleluya. Haleluya, mamthembeko usemkhulekweni bazalwane. Hey, khala fundi kumnandi bazalwane. Hayi yabusa uKristu Jesu kuze kube phakade. Okay bazalwane. Yazi ngicela ukuvala la bazalwane. Ngiyake ibize yinde kakhulu. Singapha. Oh nange mzalwane. Ma Mpendulo. Bese simi ngawe. Nangu mama wethu. Hallelujah. Glory to Jesus. Buya impela sesimtholile bazalwane. Omunye mamkhululiwe. Okay. Athi ngiyabazalwane ngazi beyinde kakhulu. Amen Jesu Christ inkosi. Ibhola lombhoxo. Ushaya phansi uyixove ngesandla usuke uxofusawe nje. Wenza njalo. Awusekungcono. Bazalwane. Senzani ngiyithulele. Nginibukise nje lobuhle. Haleluya. Izoziphosa. Izoziphosa my play, right? Phosa. Yabo. Yabo. Uyihlanganise, yabo. Uyihlanganise kanje. Bani manje silandela inhlabathi. Bazalwane muhle umsebenzi engiwubukayo Nkosi yami. Hayi bo muhle. Okay, hayi sengibuka bazalwane. Phinde bengihlekisa abazalwane. Inhle lento engiyibuka la. Phinde kuyaphoswa bazalwane. Hey, imnandi lento. Abanye bayahamba bayahlanganisa baphosa babeka isitini. Hey bazalwane konke sikwenzayo sikwenzela udonga layo. Eluyibala la. Haleluya, haleluya, haleluya. Bazalwane umsebenzi usaqhubeka. Kanje odadewethu bazalwane banjani? Siyabonga, siyabonga, siyabonga bazalwane umsebenzi muhle uyasebenzeka ekhaya labafundi. Siyabonga bazalwane. Sibabaza uJesu njengakho konke bazalwane. Yakhuphuka indlela. Yakhuphuka ngempela, yakhuphuka, yakhuphuka. Egameni likaJesu. Kuyasebenzeka bazalwane. Kuyasebenzeka. Nawe sekuphakama kangakanani? Alungisa. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Uyaqhubeka umsebenzi. Ukuphathisa kwengane. Oh bazalwane, sengivele ngiyama ngale khona kuzovela kahle kakhulu. Hayi, iyaphakama bazalwane, iyaphakama, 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 iyaphakama. Oh bazalwane, siyambabaza uJesu. Ngekhathi zonke siyambabaza. Kuyasetshenzwa ekhaya labafundi bazalwane, yabuyinhle le nto. Hayi bazalwane, bayaphosa abanye bazalwane. Babuya beka. Haleluya. Yaphosa. Bazalwane uzikomnandi yazi. Bazalwane kumnandi Nkosi yami. Siyaphosa. Cishe washayela. Yo bazalwane kuze komnandi. Nje kuyintokozo bazalwane ngoba sidumisa uJesu. Haleluya. Siyayenza le nto bazalwane. Bazalwane umsebenzi uyahamba bazalwane. Thina akekho umuntu onginika yona. Bakuhle bazalwane. Bayaphosa bayafaka abanye bazalwane bayabeka ihlile. Hayi ngokwazi kwakuhle bazalwane iyaqhubeka. Haleluya. Nice. Hayibo yinda. Unginikeza kani lokho kuphela? Ukubambisana nje okungichazayo sibambisene sonke bazalwane kumnandi Nkosi yami. Yo, bazalwane into engiyibuka la ekhaya labafundi. Hayi iyangimangaza into enhle kangaka. Ya, ngicela ukuyimisa la. Haleluya bazalwane umsebenzi uyaqhubeka ekhaya labafundi. Lingashaya umuntu nezwa. Haleluya. Qala ubheke qala uma ulibeka phansi. Hawu, hayibo kanti mina ngiyenzile indaba ukuthi Haleluya bazalwane. Uyaqhubeka umsebenzi ekhaya labafundi. Haleluya bazalwane. Uyabusa uKristu Jesu. Uyabusa simakade. Phaphisa nano. Haleluya bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya. Letha ekhaya. Sikwenza sibenzela idumo lenkosi. Yaphaka. Okay. Bazalwane, cela sibukeni seku hey bazalwane sekukhuphukile kakhulu Nkosi yami. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nje bazalwane sekuphakamile kakhulu siyabonga uJesu umsebenzi uyaqhubeka. Muhle kakhulu umsebenzi wethu bazalwane ngobukayo mina la ekhaya lomfundi. So nje abazalwane ngicela ukuthi nje la bese siyaqeda bese siyaqeda bese ngiyanivezela isithombe ukuthi wanamhlanje sigcinile. Sesiyaqeda. Igquma lelo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bazalwane sekuyaphela Nkosi yami. Hayi bo bazalwane, yabo umsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Hey bo, ngezandla zethu, ngamandla kaNkulunkulu wethu. Kwenzeka umsebenzi ongaka namhlanje. Ngosuku olulodwa bazalwane. Yazibona izimanga zenkosi. Mangayibonanga namhlanje bazalwane ake niphinde niyibone. Hayi isimanga phela lesi bazalwane. Hayi isimanga. Bazalwane, bazalwane isimanga ngempela. Isimanga. Cishe ngibone. Isimanga bazalwane ngibona. Yazi bazalwane into enhle. Iyanconya. Haleluya, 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 haleluya. Siyambonga uJesu bazalwane. Siyambabaza ngikhathi zonke malanga wonke. Nje kuzoba iwindi-ke bazalwane lana njengoba kuvulekile. Hallelujah. Glory to Jesus. Bazalwane. Kanti inkosi yayisidalela impilo elula kangaka bazalwane. Hey umuntu waze wayixaka ngokukhathazeka. Kanti inkosi yayisidalela impilo emnandi kangaka. Yokuthi nje ngezandla zakho ngemvelo kaNkulunkulu uyahlanganisa uhlanganisa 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 uhlanganisa. Sune-shelter. Bazalwane mkhulu ongakithi kunosezweni. Yazi mina uNkulunkulu ngiyambabaza izikhathi zonke. Uhlezi esifundisa nje ukuthi empeleni ngangifuna niphile kanje. Hhayi lokhu kwenu enikwenzayo kwenza ukuthi nigcine nikhathazeka. Hey bazalwane siyambonga uJesu siyambabaza izikhathi zonke muhle yena owayekhona nokhona nozayo masinyane. Oh we thank you Jesus Christ. Bazalwane. Inhle. Yo. Bazalwane ngathi kalokho engivezile nje Nkosi yami. Ngicela Mama. Yanibona ngathi akumele ngabe njalo. Siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Asithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Ngithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Ongithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Sithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Osithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Osithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Basithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Osithi ingoma. Ingoma. Masibuyele Nkosini, siphakamisa udumo lwayo ngengoma. Kaze kwakuhle ekhaya abafundi bazalwane. Umuntu uyasebenza nje bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga bazalwane. Haleluya, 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 Sister Khanya, siyabonga. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane, siyabonga. Nangu udadewethu naye zobeka manje bazalwane, siyambabaza uJesu ikhathi zonke. Haleluya, haleluya. Akubalulekile i-shape yakho lapha. Phela kuyaphunyuka. Bazalwane, bazalwane, siyambonga uJesu. Siyambabaza ikhathi zonke. Haleluya. Makabonga uJesu. Makabonga uSimakade. Owayekhona nokhona nozayo masinyane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka. Nazo, hayi, uyayishaya phezulu. Nazo mntanami. Hayi, yabona-ke. Yabona-ke. Baphuma la. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaze kasetshenzwa kamnandi ekhaya labafundi bazalwane. Yazi mnandi lento engiyibukayo, inhle, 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 inhle. Abafundi hayi. Kanti uyangithola lesiya phela ngibona isini. Kuyakamnandi kanjani? Hayi, kumnandi esekhaya abafundi ngomnyama la endlini. Kodwa-ke eyi bazali kukhulu kakhulu.